Izinhlangano zomphakathi, isigungu esilawula ukusebenza kwesikole kanye nabazali bezingane ezifunda eBright Future Special School babambe umbhikisho ngaphandle kwalesi sikole ngoba bekhala ngezinselele zemali ezibhekene nalesi sikole. Izinkinga zokungabi khona kwemali, amabhasi afayo ahleli kusilethela abantwana belethelwa amabhasi afayo, abantwana abafundi, othisha i-support staff ayikho, abaqasha othisha mekushona uthisha aka-replacewa, kukhona ama-volunteer manje avolontiyayo la esikoleni abekhokhelwe i-SGB. Manje sekuphele kwayona-ke leyo mali. Isigungu esilawula ukusebenza kwalesi sikole kanye nabazali bathi lesikole savalwa mhla ziyi-13 kuMfumfu, kanti lokhu akwehli kahle ezinganeni. Inkinga esibe nazo ezokuthi uhulumeni akahlangabezani nathi, siyinhlangano kaSANAS elawula ikole zabakhubazekile. Sase sithatha isinqumo sokuthi ongcono asivale ikole, mhlawumbe uzothinteka uhulumeni ngokuthi uma sivalile ikole abone ukuthi lento esishoyo sisirious ngayo. Sinothisha owashona angisakhumbuli ukuthi kwakuyiminyaka isikole sasesikoleni esidala akaza replacewe. Kunomunye odlulile, kunabanye abarithayile, kunamathisha aid arithayile kodwa akasicabangela uhulumeni. Kangangokuthi njenge-security la ekhaya, i-security asinayo, i-security abantu abavolontiyile. Yonke leyo nto siyakudinga nokuphepha kwasesikoleni. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthi usazophendula ngalolu daba.